Zikhona iy'ntombi esenginazo esey'qomile ezinye zashada. Umfana ngiye ngithi-ke uma efuna intombi yami kumele alobole. Ukulobola kuya ngokuthi uzalekephi lowo mntwana. Uma ezaleke mhlambe ebuduneni ukuthi mhlawumbe babakho induna, iy'nkomo zakhe ayifani nezomunye nje umntwana. Noma mhlawumbe uyinkosi ayifani futhi. Ezentombi nje ziwu-11. Uma ezalwa induna ziba ngaphezulu, uma kuyinkosi futhi ziba ningi. Ukubuza ukuthi zibangaphi iy'nkomo zokulobola intombazane engesona intombi. Zephi uma isizele. Akazalwa ayona intombi. Ngiyeza nalapho. Yebo. Khona igama ebizwa ngayo kuthiwa umqholiso. Uma ingasena intombi umqholiso kanini usungasekho. Shuthi yephuka inkomo eyodwa. Uma isizele ingane eyodwa. Kuyephuka futhi. Kuyephuka. Uma kuphuma ikhanda nje wazala umuntu.